uphile uphushe uphumelele igama kupastor nje free kuba le ufanele inamba yami isenza kuphela ngoba ngomlandeli wechannel ngoba imembe channel ungayena ngicela isibe le number. So 9 to 5 kuphela isikhathi sokufona from Monday to Friday kuphela isikhathi sokufona. Sunday sesonjeni angangithinti isibheka nothandeka Xhego molo belicela ukubuza xa uphupha umuntu akechamela uchoma ngiyazi uchomo yini so ngizofocus ekuchameleni ukuchamela umuntu wakho umechamela. So la she was being peed on by her boyfriend. Her boyfriend was peeing on her intentionally so ngiyacabanga. So number 1 umuntu mechamela ke la ngokuqondile uma uphupha umuntu wakho uPaul kuma ekuchamela lusho kungenzeka kukhona isichitho esivukayo esingenza ingcine ihlukene yabo. 2 uma uphupha umuntu wakho uPaul kuma ekuchamela lungasibili isikhombise la ukuthi kunesichitho nokungcola okuthola ngokulala nalowo muntu. Okay, omunye ngibeka kanje 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho uPaul kuma ekuchamela olungasho ukuthi kungenzeka kumele usukume uzihlambulule ngoba lo muntu uyakungcolisa ngenxa yokuthi akahlambulukile noma ke utetiswe imbangi yakho isichitho ukuze azosishiya kuwe umanilele yabona. Shuthi ngenze kusetshenziswa ukuthi melana nawe kusale lento esichitho lento ekungcola kuwe noma nje uyena ongahlambulukile. 4 kuyenzeka ukuthi uphupha umuntu wakho kubo Paul uma echamela lusho ukuthi ngenzeka uyagadlwa ke ngesilwane esikufakela isichitho kodwa siziveza njengomuntu wakho. Kuyenzeka ukuthi lo muntu wakho has nothing to do with isichitho kodwa kunento eyisilwane nje bese iyavuswa ibuyishe echamele ngesikhathi echamela wena ubona i-image yomuntu wakho yabo. 5 uma uphupha umuntu wakho uPaul uma echamela ngabe lusho ngenzeka lo muntu uyakoyisa futhi uzokululaza kakhulu yabona. So ukuthi kwabanye abantu ngizeka kusisichitho akhosilwane kodwa lo muntu uyakweyisa futhi uzokululaza. Siyabonga besibheka la umuntu wakho ekuchamela phingo lo para philo phushe phumelele.